Welcome to Know Your Leader, where voices rise, a platform for change where leaders realize the weight of their words, the power they hold, a stage to shape the future, young and old. Here we seek the truth, we ask the questions bold, we probe the depths of policies untold. Join Usiyabonga Mpungose as he explores the leaders who shape our world in store. With every word, a story is told of hope, of struggle, of a nation's hold. Let's know our leaders, let's hear their tale, and may the wisdom our future prevail. Alright, ngokhulu kwethoba ukhambelana nenhlonipho igama lami ngingusiyabonga ngingowampungosa kodwa mawufuna ungibiza kahle uthi siyabonga uzinto yakho izozwakala sibuyile sibuye mawala kushubile bafowethu angikwazi ukuhlala ngaba mention ezami la Proshesha lapha ku Grayling Street uyabathola khona mawunemoto nje office uthi idumi be no bababum o room nanoma yini ukuthinta imoto ungaba checker baziwa ngeProshesha sisibuyile ngohlelo lwethu oluhlukile kakhulu olukwazi ukungena lujiye emphakathini esuke sikuyona lapho esuke sinabaholi khona niyazi ukuthi unyaka onzima kakhulu mhla 4 November aphela amaphupho kuyayihlekeke kule podcast uthi baphambana kwazwakala umakhelwane wathi yini kuloko kuphambana amadoda avulelwe icapha lapha konakele sesifikile njengamanje I'm joined by ubhuti wami la oseceleni kwami igama lakhe ungibhwanqa malala ubukelani wakwaZuma ngicela ukuwelcome mfethu ohlelweni. Siyabonga sibingelele nakubalaleli emakhaya. Mfowethu namhlanje sithe ake silande because nabanye babaholi abanamava nabaziwayo ukuthi bazobe ingxenye abazoparticipate uma kuyiwa kulolu khetho osiya kulona so iyona into eyinhloso ngani mhlawumbe ungalitshela umuntu nqamalala uqhamuka kuphi usuka kuphi. Igama lami ngubukelani wakwaZuma njengoba sekushiwo ngisebenza njenge independent councillor ngaphasi ka Ward 7 ngibe ikhansela lokuqala uqopha umlando ngaphasi komasipala umsunduzi kuba ngiwini ward ngokuzimela kwakungakazi kuze kwenzeke kumasipala wasemsunduzi mhlambe kwezindawo kwakwenzeka kodwa emsunduzi eqale ngami ukuthi kube nekhansela elizimele ngisevile ke for the past 5 years and ukungena kwamezi ikhansela elizimele kwaba neimpact enkulu ngoba singene ngalesikhathi iqembu elibusayo liphelelwa amandla ladinga isithi yami ukuze likwazi ukuthi kube nozinzo kumasipala so ukungena kwethu ke kwaba nomthelelo omkhulu and this time around njengoba sibheke kuma elections strategy sesishintshile siphethe olunye unyawo siphethe independent upgradewe ozoyizwa ke manga aqhubeka uhlelo. Wait ngifuna ukuya lapho ngoba imvamisa mhlawumbe ukuthi umuntu simthole itsida useyaqala uzimele noma but usuke nomsuka la suka khona usuka la usuka khona ngezepolitiki hayi ngimdala nezepolitiki ukubala indima engidlalile kwezepolitiki usengikuhulumeni umuntu ungene emakhanseleni ngonyaka ngokhetho lokuqala lo masipala bentandweni ngo2000 ngaseva amathema u2 as a ward councillor ka Ward 7 ngaseva amathema u2 as EPR councillor ye IFP emva kwaloko ithema ka5 le bese ngizimele umuntu ke ngaphambili kokuba zimele wayesebenza neIFP yazi upolitiki kubuye kuqhuma isibhaxo uqhuma isicathula uphosela ibhola lensimbi ulinqaka elishisa izandla so umuntu wazithuke sengaphandle kweIFP kanti ke abantu bazothanga izimele umuntu aqhubeke kwa survive. Mfowethu ngiyajabula kakhulu ukuthi namhlanje ngithola umuntu onespeedion masikhuluma ubukhansela sikhuluma umuntu obazi njengoba ezazi day in and day out. Ake siqale la yini ocabanga ukuthi thina somphakathi asi understand ngekhansela siqale lapho nje. Umphakathi into ongayi understand ngekhansela okokuqala bacabanga ukuthi ama-ward councillors kune budget esesandleni sabo okungelona iqiniso ibudget isuke ikumasipala ikhansela nalo liyacela kumasipala kwibudget esuke ikhona bese ke kuyena ukuthi ke izicelo zalo ne-availability yama-funds akhona lisizakala kanjani ezidingweni zomphakathi okunye abantu abangayi-understand indlela ababuye bacele ngayo noma expecteke kuyona ekhanseleni kuye kube ngathi kunemali ehlala ephaketheni lekhansela noma ku-account yekhansela yokuservice umphakathi yilezo zinto ezishayayo enye into abantu abangayi-understand ngokusebenza kwe-local government
in general ukuthi ama functions awefani khona ama functions a national khona ama functions e province kukhona ama functions amasipala so abantu abakwazi ukuhlukanisa yonke into njengana ikhansela wena uhulumeni okhona leduze kwabantu even I complaint efani address o national bayiletha kuwena kodwa kuwena kusefanele ubone ukuthi uyichannela kanjani uzomphakathi ugcine usizakalile kodwa nje ilapho nje kakhulukazi Amalala uyasiza siyangena ke njengamanje yini umsebenzi wekhansela ngoba yabona nje makade ngibuka abantu abaregistile ukuvota bancane kakhulu kunabantu abangavoti baningi futhi abantu ekade ngibuka kakhulukazi ngoba ngenza lolu hlelo abantu abaningi ngijabulela nokusakwazi uqala iPodcast nathi efana nokuthi ukhansela ngoba idila ngezinto ezenzeka ikhona nekhona ngiyajabulela ukuthi iPodcast yethu uvinje umuntu emgwaqeni from the street hey Mpungose ngibone kuwena le yanto nala so ngicela ungiunderstand sele lona nangu umuntu othi angivoti ngoba ukuvota akungisizi ngalutho angibhalisanga njengoba nikhuluma nje sekuvaliwe ukubhalisela ukuvota khona lokho esho ngezweni lotho asikho isidingo sokuvota ngoba siyakuvotela bese uyashintsha ukuvota before singene kuwena ukuvota kubaleke ngani mawuchazela umuntu wale podcast onje lento yokuvota imsizi ngalutho sizoqala singakaye kuvoteni sizoqala kwi registration into yokuqala ebalekile uma uyicitizen ya noma ikiphi indawo ukuregister ukuvota ngoba uma ngabe kusuke umsakazi kwakhiwa ama ward iward yakhiwa ayakhiwa ngobubanzi bendawo as much as iba khona imap eshoyo ukuthi ihamba la kodwa iward yakhiwa ngesibalo sabantu abaregister ukuvota so uma ungayanga uregister ukuvota unikeza inkinga umphakathi nekhansela ngoba wena ufana nomuntu ongabaliwe ukuthi ukhona kodwa into othi uyayidinga uma ungathola abantu baregister ngobuningi bawo lokho kungadala ukuthi kunciphe ubukhulu beward ngoba kuzobe sekuvela ukuthi kunabantu abaningi abakhona ngaphakathi okusho uma ngabe wena ungayile ufana nokuthi wena uzodla intuthuko yabanye abantu uyayifuna intuthuko ngoba kufanele phela ugcina userviceekile akekho umuntu ongayidinga intuthuko kodwa manje wena awubaliwe wena ebantwini abayizakhamizi zeward so usilimaza lapho ngoba uzothi noma sekubheka iward ikhansela selithola iward enkulu enabantu abaningi abangaregistile okucishe kufane nalento evele khona ukuthi kunabantu aba undocumented ufana nomuntu undocumented uma ngisho njalo uma ngabe ungaregister ukuvota ngaphakathi ewadini okwesibili ukuvota uma wena uthi awuzuyi ukuvota uyafana futhi nomuntu ovotile ukungayi ukuvota kuyafana nokuvota ngoba evotini khona lento ekuthiwa ukabstain ufana nomuntu oabstain la uyangovota okusho ukuthi ukungayi kwakho ukuvota unikeza laba abanye ithuba lokuthi uma ngabe bevota bona bese bakwazi ukuthi bawine engabe nawe uyavota uzwakalisa umuzwa wakho ukuthi ikuphi wena okufuna uma wena uthi awufuni lutho laba abafuna lutho bazoba ne voice egameni lakho bese kwenzeke lento ongazuyithanda futhi unqamalala kodwa engidimaza kakhulu kuma khansela asuke ama independent ukuthi imvamisa njengoba usho ukuthi kwakuqala emsunduzi kuba nekhansela elwinayo esi-independent but ngine feeling okanye nginomuzwa ukuthi uma uyi-independent uwedwa lokho kuzokwenza ungabi ikhansela eliba namandla kakhulu kuzomela kube namaqembu ozosebenzisana noma uzosebenza ngaphansi kwawo so lo mphakathi usuthe ake sikhethe lo oyimelo independent usuthola awumeleki because amanye amalokuzana nilwa kanjani ke i-independent iba kanjani namandla okwazi ukuthi uguqule izimo zomphakathi ingakho ke umsakazi sithathele isinqumo sokuthi upgrade independent ngoba umuntu ubonile indlela independent esebenze ngayo le akade ngene ngayo ukuthi ikhona ukucindezela kokukhulu nje obushe kwama emaqenjini even noma caucus wena usala wedwa ngoba unesithe yodwa bahlangane laba abaningi so ngase ngithatha isinqumo sokuthi angigroupe wonke ama independent abanomqondo wama independent kwi district yonke uMgungundlovu sa register okuyi regional political party esiyibiza ngeindependent councillors ithina sonke sobe sikuyona as ama independent councillors lawa azokwazi ukuthi awine ama ward nawo azokwazi ukuthi angene futhi mhlawumbe esowa deploy nange PR ngoba isizathu sokuregister i-independent councillors as i-organization noma i-political organization sikwenze lokho ngoba if ungena nje ngepass lakho ukuthi uyi-independent njengoba ngiyenzile noma ungathola 3000 votes bese omunye obulwa naye athole 3100 usekuwinile wonke lama vote aseyalahleka so ukuze
lamavoti angalahleka akwazi ukuthi asibhida phele i-PR system ingakho siregister i-regional political party yama independent senzela ukuthi ke kungakhona ivoti elizocosa phasi and kuzosinikeza amandla amaningi ukuthi mangabe singene sibe baningi nathi sizifomile siziorganizile nathi in the form of i-political party ngoba vele sikwi-sphere sikwi-field ye-politics so asikwazi ukwenza ngenye indlela fanele nathi sizenze sikwazi ukuthi si-compete nama-political parties even noma sisiyi-government sikwazi ukuthi lapha kumasipala sihlangane nathi siyakwazi sibe nama-caucuses siyakwazi sibe nama-positions athize and msakazi yazi ukuthi kulokho khethe siyakulona alikho iqembu elizishaya isifuba elithi uma lithi lizowina umasipala liyazikhohlisa lizosutha induku emva kokhetho emva kokhetho lomasipala kuzosetshenzwa ngama-collisions ngoba lizoba khona ingqongqa izoba khona ingqongqo uma kusakhona ubhuliha ulengulube nje ezitshela ukuthi uzoba ingqongqo ama-collisions azosebenza that's where nathi esizokhikha in if singakwazanga ukuthi si-image as abantu abangalida umasipala sobe sikhona kuma-collisions sobe sikhona as king makers kubona bonke omasipala esizokwazi ukuthi singenele kubona ukungilekelela kule nto okhuluma ngayo ukuthi nizoba ne-regional political party so nje manje ukunikeza umuntu osibukelayo nigxile kuyiphi indawo la nigxile khona as independent councillors. Independent councillors, it's already registered with IEC. Njengamanje sisekushoda ukuthi siregister ama-candidates sikhokhela ukhetho. Sesinawo ama-candidates i-district esogxila kuyona uMgungundlovu. uMgungundlovu wonke nje sinelungelo lokungenela kubona bonke omasipala baseMgungundlovu. Yeah, asekhona omasipala sesingenile kubona sawenza umahluko kwabanye sisalindile sizobona ukuthi kuyalunga yini. So ikuphi enye into nqamalala engicela ube honest kuyona. I understand ukuthi nikhona eMgungundlovu kodwa ama politicians ngihlala nanda etuleni and anibe honest. Yiphi indawo uthi mawuyibuka usho ukuthi wemfokampungose watch out kule ndawo ngathi sinamandla khona ukwazi ukuthi sinamandla yonke indawo kodwa ikhona indawo uthi mawusibuka izizinda usho ukuthi hayi lesi kokhala simuke naso. Emsunduzi nje sesinawo ama candidates emawadini active emawadini awu20 emsunduzi. Umshwathi sesikhona nakhona mhlambe amawadi mhlambe emshwathi ngicathi awu5 amawadi sesiqala ukunyakazisa kuona nasemkhambathini futhi sikhona iMoy River futhi so wangenela wonke amawadi impendle so wangenela wonke amawadi so nje sinabile yonke indawo mhlambe ke angeke kufaneke istrength lapha nalapha and kunamabhomu esiwafihlile engeke ngisheshe esazowaqhumisa ngeke ngisheshe waveze mase ufuna ukwazi ukuthi ngistrong iphi njengamanje kodwa nje hayi cha kukhonto ezayo masisemsunduzi eideni sikhona khona ama candidates anzima impela nje anyakazo onzima eideni sesweet water lapha ko ward 2 wadini ebizwa ukuthi ward yesiphithiphithi hayi sikhona siphakathi ukhona umfoka kaBinde lapha nosekhona oke wamela iMK kwi by election njoba sazi liya ward iward yesiphithiphithi hayi this time so ithatha thina liya ward phezulu ko ward 73968 isikopho sonke nje hayi kubusa thina likhe iward esikopho elizothathwa yenye inhlangano okunye ngifuna ukuchecka mina ngichaza kade ngidelele etsokini ngihleka la kithi ngomhla ka5 ngizobuya ngize kwi-podcast yami sekulokhu ngiposta nokuthi ngiyakhumbula lithi ndiyathatha la ngiyakhumbula lithi kaze ukuthi asihleke siyela kubabalana siyeqinisweni mnganami ake sibeke eceleni politics siyeqinisweni sixoxa njenge out umjida la ngifuna ukuchecka le mnganami yini into othi mfethu showcase angikhulumeli politics angikhulumeli ukuthi silwela ukuthi abantu bakuvotele kodwa be honest yini into othi abantu mabenikeze nina ithuba nizobe nihluke ngayo ngicela ungakhulumi njengosopolitiki awukhulume iqiniso elimsulwa nje mfowethu ukuthi yini nizohluka ngayo kulabantu abazoninikeza iqiniso okokuqala njoba si-independent sikholelwa kwi-idea yokuzimela komphakathi kuthina njoba simema abantu ukuthi basivotele movotele i-candidate councillor yethu as independent noma ngathi ukuliphi iqembu lepolitiki ungakwazi ukuthi usivotele ngoba thina si-independent uma iqembu lakho licasulile noma ulidinelwe noma kunenkinga noma ungekho happy ngecandidate elikhethile uyakwazi ukuthi uvotele umuntu oyi-independent ngoba uzimele akathathi ihlangothi ukusebenza kwethu kuzoba njalo so sebenza kakhulu thina nomphakathi generally
akuzufana nalamakhansela epolitiki abuya controlwe inhlangano abokucontrola ama BGM acontrolwe odlala control yini ikhansela lethu izobe reporter emphakathini nakuNkulunkulu akuzufana nalamakhansela ngoba amakhansela enhlangano kuningi engakwazi abuya bizwe ko House koLunda abizwe lapha nalapha eyonikezwe imiyalelo afunwe nezinye izinto angengizisho la abafike bafune zona uthi nanesikhathi sokusebenzisa umphakathi abasenaso ngokugcwele ngoba nenhlangano nayibuye ba deploy bathume kwezinye indawo thina nje eleti council lizobe ligcwele emphakathini la umahluko uzobe umkhulu khona ukuthi eleti council lizobe reporter emphakathini. Okunye ngifuna ukuyakugona Nxabalala kune feeling kubabukeli baseNingizimu Afrika futhi lenzoyichopha ibe peace encane ezo trend ukuthi ngiyajabula ukuthi umuntu engikhuluma naye namhlanje useseve iminyaka emingaka ezikhansela and uzobukhona umphakathi une feeling ethi nina ningamakhansela niyawujikela mase seniukhethile iziphi lezi zinto enifeni ikhuluma emphakathini uma ningakakhethwa mase nikhethiwe bese niyawujikela umphakathi ngoba umphakathi bazofakazela mina even le clip engizoyinquma ibe mfishane kangaka bazobefazela mina ukuthi amakhansela siyawavotela ukuthi masiwavotelile asijikela yini amakhansela nijikela umphakathi uma nijikelelana umphakathi mazunikethi yeah interesting kakhulu leyo ngicabanga ukuthi into edala ukuthi amakhansela ajike noma iyenakala la ngalesikhathi ungekho kwikhansela usakhampeyina nawe ufuna amavoti usheza inkulu zethembiso lezi ungathenga ibhano ungakhe imigaqo ngoba ubona ukuthi kulule ucade uzofika nje uthi nje bese kuyenzeka uma usungena kuhulumeni uqale uthuke usubona indlela umasipala nohulumeni asebenza ngayo ngalesikhathi usathukile awusakwazi ukubuya uyo reporter back emphakathini ukuthi lokho nalokho engangikushilo akusavuma ukwenzeka ngoba usunamahloni bese ke kube nzima ke bese ke njobe ke kuthiwa ikhansela besana enyamalalo uzolibone ngokhetho olulandelayo ngokuba honesty wakho isuke isilapho usushawa amahloni ngezinto wazithembisa nama expectations abuild phekayo emphakathini ngoba okunye uyakusho uyakuthembisa okunye kuzakhekele kona abantu babona hey meke wangena lo eyisophuma sisothola izulu nomhlaba the moment engasenzeki seyiyaqala ke inkinga ke balaleli ise akusaxhumaneke kahle nomphakathi omunye nengcinga akasazibambi ke mina ke ayiucingo lami 24 hours uma ngabe ungangitholanga ngiyakwazi ukuthi futhi ngibuyele kuwena futhi ngifuna ukuya kuyona ukuthi kuyona esikhuluma ngayo umphakathi mfethu umphakathi ukhala ngento yesibili kakhulu amakhansela awabesayibiza imhlangano ngempela mayisekhethiwe njengoba uhighlight lokho zana and yini esuke ibukhuni kunina njengamakhansela ukuthi ubuyele emphakathini yothi bafowethu njengoba ngithema ngena siyawukhanda umgwaqo obizwa ukuthi umgaqo avenue ngithema ngufaka kwenzeka ukuthi nokuthi yini esuke sibukhuni kunina njengamakhansela mfoka Zuma ukuthi nibuyele emphakathini ngoba kulula ukuthi niye kodwa abanye manje niyasingqongqozela door to door niyeza masinibiza kuma podcast nifika ngesikhathi kodwa masenikhethiwe anizenze lezinto yini esuke sibukhuni makhansela ibuyela lapho nje uma wawuthe uzobakhela supermarket uma ungasakwazi nobuya nespaza shop kunzima ukumemeza abantu uzobatshela ukuthi angiphethe lutho Nxabalala kwenzeke ngephutha la usendleleni wabona mhlawumbe kwangqindwa imithetho njengoba usho umunye ukhethwa njalo namhlanje akazalidi ngcono wena uyazi nanokuthi imithetho yamasipala ikime ngeindlela umfethu ufike lapho washawa yini ebukhuni ukuthi ubuyele uthi phakathi njengoba sasinibiza si-independent councillors into esiyenzile sifike savinjwa uSoren Soul apha kamasipala akafuni sakhele nini umgwaqo yini esukuzibukhuni lapho abantu abawona umdlalo ukubiza abantu uzobatshela ukuthi awuphethe lutho abanye bangakushaya noma bakushiye lapha ehholo usale lapha ikona ugcina amakhansela amaningi esevesana enyamalala nje kuthulaye kanjalo kokunye futhi kusuke kusanethemba ukuthi engathi izolunga lento ngizoqhamuka mesilungile ulokhu ngathi izolunga igcina ingalunganga kodwa nje akulolo ukuthi ungathi ungabiza abantu bagcwalisa ihholo nawe icabanga abantu sebegcwala ihholo belindele ukuthi amathuba emisebenzi angenzekanga ihholo i-development abayilindele uzobatshela ukuthi angiphethe lutho cabanga nawe kukhona umuntu njalo oseyikhansela in waiting ucabanga ukuthi abantu into azobe ba influence ngayo nazo bahlohle ngayo ungaphuma ngisho ushayekile ezinye zezizathu ke mhlambe ezidala ukuthi
amakhansela agcine sengingasabi lolu ukubuya ukuzosho ukuthi angiphethe lutho. Yazi ukuthi engigcwala ngayo ngiyaqala ukuthola umjito ozovela be-honest nje kumina kanje ohlelweni bonke abantu bafuna ukufika la bezoboshaya ufuna ukuthembisa izulu lomhlaba honest ufayile ukuthi uyazi ukuthi ezizinto ngiyabonga nje ukuthi uye lapho ekugcineni msakazi phela samakhansela sama leaders sikhethiwe kodwa ekugcineni sabantu usuke usucabanga nento eziningi security yakho ihlazo yinani nokunye okuningi osokwenzeka and enye into ne-influence ngoba njengoba siki-environment yepolitiki akusebenzi ukuthi izwi lakho kuphela uma uye emhlanganweni ufanele uma uye emhlanganweni ustrategize ukwazi ukumanager nama-external forces azobe ejikjelwa kuwena nokuningi okusuke sekuplaniwe ngoba uhleli nje esihlalweni ezikhansela kukhona mhlawumbe abawu-50 abafuna ukungena nabo so ngiba honest nje kuleyo ukuthi hayi kusuke akulula siyazama ukwenza kungcono noma ubuye nokunye ukuthi ngiphethe lokho ithi ngena-ke yaloko ongakuphethe kodwa kube kukhona ozokubika ukuthi na-ke ngikuphethe kodwa uma usuthula nje uzofika ukuthi awuphethe lutho kuba lukhuni kodwa futhi ku-wrong kakhulu ukuthi unyamalala ungaphathi lutho kodwa wena wenzani wena uma ungasaphethe lutho akube khona phela oqhamuka nayo it's other ama-programs aye emphakathini azosiza iy'ngane azosiza abantu abadala ibe khona iminyakazo ukuthi noma kuthiwa umgaqo awenakele kodwa ubonakale wena kukhona okunye okwenzayo ungaxabuki emphakathini enye ngifuna ukuyithola njengoba nisuke niyimele niyimele nje kunabantu abaphuma ey'ndaweni ey'thize for example unomuntu wazi ukuthi mhlawumbe eqembini lami ithola lapha uthi ukudla indlela yokulida nje kuyadliwa sidla kanjani omunye uqhamuka eqembini mhlawumbe limfundise inkolelo ukuthi ukuze ngingene kumele ngibulale nani so buka nina nomuzi we-independent uphethe ama-characters ahlukahlukene aqhamuka ngokwama-influence omunye une-influence yeqembu lakhe elidala ngey'ndlela ey'hlukile ukuthi udaba malunje soliresolva ngale ndlela nenza kanjani-ke ukuthi nikhiphe ubuholi obusolid niphuma nabantu abaphuma emakhaya ahlukene kangaka izoba khona inkinga msakazi kulolu hlangothi ngoba abantu banezikole ezihlukene zepolitiki njengamanje kuma candidates ethu sinabantu abebama-activists nje emphakathini sinabantu abebama candidates from other political parties abanye babo bashayekile esixotsheni njengoba kade kubangwa ama-nominations nje manje ngoba namanje sisavulelekile uma ngabe kukhona indoda eshayekile nje esixotsheni ngakubo ingangithinta izwe ukuthi kulelo ward covered yini mase ngaku-covered hayi so inika thina ithuba ikwazi ukuthi igibele esixotsheni iziveze emphakathini bakhona abantu abaqhamuka kwamanye amaqembu inqwaba and amaqembu ahlukene kodwa mase sila nathi phela sizoba nomgomo esizosebenza ngawo ukuthi ushiye okudala nanku umgomo esisebenza ngawo sesobona ngendlela ke ukuthi kwenzakalani ngeke zingakhona inkinga nanoma kubula ehlangene khona abantu inkinga ziba khona kodwa sizoba nawo umgomo nepolice esizosebenza phezulu kwa ukuthi nothina sisebenzela phezulu kwale police le si-accounta kanjani ebantwini uma ngabe siyindawonye sisebenza kanjani kube nako ukuthobelana ukwazi ukuthi sisebenze siye phambili kodwa zona inkinga vele zizoba khona sizilindele nge-experience enginayo yokuthi umuntu sebekwi-local government for over 25 years iyona sithembele yona sizoyisebenzisa ukugayida abafowethu esisebenza nabo abaqhamuka ey'nhlanganweni ezihlukene abazobe nembono engafani ngokuthobelana-ke sizokwazi ukuthi sisebenze okunye engikuthandayo ngale podcast each and every corner sikhona so ngizabuye ephuzweni lokuthi mhlawumbe bakhona abambadlwana ongangihighlightela bona ukuthi mhlawumbe kuleyo ndawo abantu bangababhekelela ukuthi sesinawo umfo kaSoren so esifolosa ngaye lapho bakhona abacishe abafana nalabo nabo nje ngqondweni okwamanje not ukuthi uzobabala bonke kodwa nje abantu ukubatshela ukuthi awuku-check bani mawusendaweni ukuthi unganabo bangabanjani singasho emsunduzi nje sinaye kawathumfu kaNkabinde uSithabiso kawa3 sinaye unqobile enkandi kawa4 sinaye umfo kaNgcobo kawa6 sinaye umfo kaThabethe ka7 ayikhona isiqhwaga esidala ke ngiyabuyela impela ngiyabuyela ngizocontest okwesi6 ever since kwaba khona ilocal government angaze ngacontest ewadi ngizocontest okwesi6 and awukwazi ungabikho ndawo ngiyeke ithi mengiluze iwadi iqembu lingibhekelele kwi-PR so ngiluze iwadi kawu2 ngabuya kuloko kwesithathu ngabuya nayo kade sengiyiphathe kabili so nje hayi ngikhona kodwa hayi ngicathi kokugcina manje sesodedela iy'ngane after this kodwa ngizobe ngikhona kawa7 kawa9 sikhona kawa8 sikhona khona usiyanda kawa8
sinentokazi esencane la kuLondi nalapha kwa3 intokazi esencane futhi nakhona unqobile qhubeke ko Snathing sikhona ko Ward 16 sikhona kunamabhomu amanye sizowaqhumisa nje esithuli nawo nje engicabanga ukuthi kungekudala mhlambe ngizongibiza futhi sengizoqhumisa amabhomu even nako iStudio sinayo khona insizwa ekuthiwa uLloyd lapha egcile kakhulu ebike yadlala kakhulu ibhola ke former councillor weANC lapha eStudio iKhaladi cha impela inhlanga zonke siyatholakala soba nabo nempela namhlanje namandiya nakawa 38 khona umfokazi ondile lapha kawa 38 kawa 39 khona umfoka Nxele umshini kawa 40 lapha koSwidi wathi khona futhi uNhlanhlobo emshwathi sikhona nakhona nasemkhambathini eMoyimpofana futhi kunebhodo siliphekayo amawadi wonke aseMoyimpofana sizoba well represented indawo engisakhala ngayo iyona le yasemngeni ngisathi ngizokubuza ukuthi ngena kalula la kodwa ke valile upapasi la kodwa siya penetrate mhlawumbe ngekudala ikhona ibhomu kuba kukhona kodwa nabe sebefika le studio abashayekile ngicela unginikeze ngishake inkwaba abantu abadiniwe hayi balethe ngizobanika lento abayifunayo neRichmond umsakazi siyathanda ukubalikhunyana ke nakhona mhlawumbe labo masipala bo2 ngingasho ukuthi hey kusathanda ukuthi kube nzima eRichmond nomngeni kanti babalekile ngoba ngokwe district balandela umsunduze ngokwe grade nangokwama economic activities ngoba enye into ebalekile leyo mfowethu ukuya kuwena sesiphumile eqenjini sike siyontshotsha lapha iziphi izinto ukuthi mawuhleli phansi oyisha isifuba uthi kuyiwadi engiyinikezwe abantu ngikwazile ukuyiguqula zazi ngingekho seyikwazile ukuthi uba khona umuntu obukayo ka Ward 7 izinto esiziguqulile ekungeneni kwethu si kule term le sibe nayo ihole esitholile lapha kwaMagwenyane inhle nje ufika uyibona iyacabezela ndikade sayiqeda khona nomgaqo esiwukhonkile ongenela ngala kaMadlala khona umunye ukhonkiwe futhi okaWahloza kunama bridge amanye ke siwakhile ebekade imoto zingakwazi ukuwela kodwa seziyakwazi ukuwela elinye lingakhona kanoma kaWahloza elinye lingakasongozima ukulungisa kwamaholo njengeholo leli likhule lapha abamntombela belokhu liphephuka silokhu silungisa okunye okuhle esikwenzile ngoba mo ikhansela ulida nomphakathi akusho ukuthi kufunala intuthuko yeinfrastructure kuphela senze into eziningi ukusondeza ama government departments osasa kube baserviseke eduzane ogogo ama career expos esiwenzile ekunengane ezifunda ema-universities ezithole nama-bursaries zathola izikhala zesikole ngokuthi silethe ama-services eduzane bese nakwezemidlalo ke sibambe iqhaza ithemi iqalile unyaka nonyaka sine calendar yama-events esiwenzayo ebholeni ama-Easter tournament nango December futhi siba nayo enye tournament June 16 siba nomdlalo omkhulu osuthathe more than mhlambe 12 years yakulonyaka bekunyaka ka12 siwenza okufana okusadanda iJuly yangakithi kodwa senza ngeJune ngokuthumelela nje izithombe uzibona mhlambe unyaka ozayo sobe sikumemile ukuba umdlalo omkhulu wamahashi and kuba mnandi kusine nengoma kube kuhle nje kube nje izinto lezi ezihlanganisa abantu ndawonye and omunye umuntu uyayithatha kancane uma ngabe wenza into sport acabanga ukuthi hayi udlala ibhola noma gijima noma hashi lapha ukuhlanganisa abantu ngale ndlela kumuntu ocabangayo kukhona umuntu olaledlile ngalo ngoba i-movement yabantu inyakazisa umnotho ngoba kuba nama economic activities enzakalayo ngoba labantu abanezitolo labantu lesikhathi behla benyonke badlula abathenge bese kuba omama abahamba bayodayisa kulezo ndawo lezo babalala unento abayibekile etafuleni yeso so ungayithathi kancane lonto uthatha ukuthi sports nje kuphela kunomcimbiko futhi osineminyaka eminingi ukhona umcimbi kaNomkhulwane la intokazi beunge weekend nje boyizolo namanje kusaqhutshekwa ziyotshala in fact kade ngikhuluma nawe ucingweni siconfirm indaba yokuhlangana kwethu bengizwa kunomama okhuluma lapha eyalile bengikhona impela ke umcimbi lo esesupport isikhathi eside and uyakhula unyaka nonyaka kusuke kuyi angazi inyambalala yentombe esuke zilapha from all over iKZN hayi even naseGauteng suke zikhona intombe so ngasho all over from South Africa suke zigcwele intombi lapha uphutheliwe ngoba mhlambe ngabe inkinga zakhe ezinye zixazululekile kuningi ke umsakazi
esikwenzile nokusebenza nama stakeholders nokusebenza futhi nobukhosi inkosi yakamafunzi sisebenza nayo eduze kakhulu ukulekelela ukuthi umphakathi ukwazi ukuthi ube khona. Recently kune development ekhona lapha ngazinqam la esakha khona shopping center sahlanganisa sasondeza ama investors ukuthi kukwazi ukuthi kulekelele ukuze kube namathuba emisebenzi azokwenza more njela kazinqamu okunake kune shopping center enkulu eyenzakalayo lapha sibe neqhaza elikhulu kusondeza ama investors lapha silindele ukuthi uma ngabe seyisebenza abantu babe more than 200 abantu abazoqashwa so na uma udlula njengala udlule ungene uthenge ubone ukuthi hayi no isikopho naso siyathuthuka and their development is as much as ingaphathi ka 7 what izo service isikopho sonke nabantu bakompendle nabadlulayo ngoba along main road iloko nje ngisakukhumbula khona nokunye kokungashiwa abantu ngoba sebeyikhulumela wethu yazi ukuthi na kusikudlulisa kakhulu ukubonga kade kuhleke ukuthi ke siyasibe nohlelo la esilanda khona ngoba uhlelo lethu ne production team besihlele indaba ukuthi kusazoba nama debate la esilanda khona wena sibeke umunye candidate welinye iqembu nicwale la nani sizodlulela endaweni eziningi uyabasaba inamba sikubiza kulawo ma debates angesabi umuntu and imsakaza ngisho ukuthi uma ususibiza kulawo ma debates ungangasibizi even na ku level ye ward ngoba as independent so ifake challenge kubona bonke umasipala so afaka ama mayoral candidate so bane mayoral candidate yethu nathi empendle so bane mayoral candidate nathi emsunduzi so bane mayoral candidate nathi emshwathi la sikhona sobe sina umuntu osobe simphusha as i mayoral candidate ngoba ngendlela esihlele ngayo as sub position sifuna kwasani ngoba sifuna nathi ukuthi sibe ingxenye yahulumeni wasekhaya manje ngiyabuka la ukuthi sizeza ngibashelisa izoyifana no mayor wasemsunduzi uThebola uthini uthi washa uthi kuThebola hayi nawe yazi ukuthi ngimsikaza ngejozi isikhundleni ahlele kusona ngakujabulela umlando umbekela ke sithu nisukuzwana amandla lapha nisukuzwana amandla nabanye ke ozondi kushwathi lapha kubalande in fact useconfirming shasethi silinde usuku lakhe na ngifuna ukumbuza bayifika la uyamsaba uzondi lapha emshwathi ngoba ngisabi ngimbekela ishovu esinzima kabi la umtshele ukuthi hey akaqaphela kukhona ishovu esosijikjelezi our mayoral candidate lapha emshwathi umgexo wasemshwathi akabe uvevenya uhamba ne independent hayi uyawukhumula uyawugcina akazama ukuthi nje kulezi insuku abe nama activities amaningi azodala ukuthi awugqoke ngoba independent izawuthatha yazi sazohleka because kusazonimema nibe ndawonye and isimeme nawo abantu in fact uhlelo lethu nje lihlele lokho the equipment ready sihlele into ukuthi sizophuma siye khona emphakathini we sitshela wena as independent uthi letha abantu abawu15 from your party MK letha abawu15 DA ANC kanjalo bonke EFF basibekele bonke abantu babo and then nibuka abantu and then bese niya engage ukuthi nina yini into eniphethe so into ukulinda for leyo so bathela isibhayi ayizozoshuba kakhulu siyabonga kakhulu lobeka sinaye ohlelweni ubukelani umfokazi Zuma sibonga ne support esitholayo engifuna ukutshela umbukelo silandayo kakhulu ipage siyabonga imbongongose page sesinabantu abasilandela bangaphezulu kwa 1.5 million abama followers epage ukusijabulisayo kakhulu nokukhombisa ukukhula kohlelo lwethu ngasilandela lapha ku YouTube Mandros Production so khona inkulumo iphelele la ku Facebook so lokushanje ngeiqephu iba nathi because mhlambe futhi abafuna ukuthinta siyacela ukuthi washare nama contact details ngoba khona so bashayekile kuma party abo bafuna ukungena ngeindependent abeza basheshe nje abasheshe ngoba siyavala kulesonto itholakala inamba 072 0984796 social media 072 0984796 social media sikhona ezubuke Zuma ku Facebook na ku TikTok bese sibe nale ne page le independent councillors ungasesha nalo ulifollowe ku Facebook ungasinboxa futhi for amanye ama details siyatholana na ku social media siyabonga mpungu mfowethu kusinani inhlanhla ukuthi ke sifollowa nabantu othola ukuthi bakude uyiadvise yakhe ngathini ngoba khona uzobe sibuka thola base Cape Town base Eastern Cape kodwa nabafuna ukuyibela as independent ngathini kubona ngingathi nje abangasabload umuntu akashona ayisiyo register as independent a campaign ashone khona sikwazi ukuthi sikhuphule lento yama independent ngelinye ilanga mhlawumbe ama independent angagcina sekuyiwona phethizwe ngoba abantu bakhathela amaqembu aphendula abantu imkhovi yawo yabonga independent izimele nje independent emsulwa nje clean as influence lutho kuma BGM ukuthi hey ubani ofana khethwe kushawe nomuntu
umuntu ohlakaniphile ngoba kubona ukuthi uyena uhamba nobani akahambi nobani asikwenzi konke lokho thina ku independent. Siyabonga kakhulu mfowethu Nxamalala ebekade sina bekiphela ngoba uNxamalala uhlamba uzojoin iqembu lasekhaya lapha MK uyini wenza ungayikhaya. Ubaba kade aqala ukulida even esalida kulelinye iqembu angizange ngize ngilijoin. So ipolitiki kufanele uyibheke ngelinyiso. Cabanga kube ngajoyina njengoba kunesiphithiphithi esingaka nje lapha mhlawumbe nami ngikulaba abakhalayo. Yes hayi no siyabonga kakhulu izandla endlule ekhaya siyabonga kubantu abasilandelayo siyabonga kubantu abadela sonke isikhathi sabo sibonga kubantu abaconnecta ngedatha abalitshotshile library benze nokubuka le podcast sibonga nje kwala wonke umuntu don't forget to follow us bafowethu lokuswalandela amaqembu siyabonga kakhulu mfowethu Nxamalala ngethuba siyabonga izandla endlule ekhaya sharp mfowethu balo ay